igama uguguseleka Mthombe uyazi ke lawo ndaba ke lapha subscribe ulike ucomment bese uyashare lana ke kuyona ke i-love counseling lapho sisiza khona ke ama-couples akhona ke nawo ke asibhalelile namhlanje ke ngifuna ukuze nje udaba ngaloko kumosha isikhathi ukuthi bathini my sister ngegama nguzandile wakambatha ngibhalele le love counseling ngoba ngangihleli naye lo ngibizo yena kwafika intombi yakhe ngangazi ukuthi intombi yakhe usandile angizwa niyajola noma yebo sajola ngangimvakashelile kwafika intombi yakhe izomwashela mina ngaleso sikhathi ngazi ukuthi intombi yakhe ngazi ukuthi nje umuntu omsizayo izomwashela impahla intombazane mayisithi yafika ekamereni izobingelela mina ifice shuthi mayifica mina ngoba ngiyisitabani ihambe yobuza yena usandile ifika imbuzo ukuthi hawu kanti wena uyisimi kanjani ujola nabantu abakanjani ayike angamphendula ubhuti angamphenduli ngizwe sexatshwa nezani kuthiwa wena kanti after 9 kanjani bebizana yebo mase phuma elokuthi unengane athi usisi sengiyayisola nokuthi nje wangimithiselani wena ingane uyazi angiyazi mina bengazi ngisho nokuthi noma wengane unanentombi ngazi ukuthi nje mina uyinhlobo yami kuphela mangimbuza uyaphika namanje still uyangitshela ukuthi akana ngane ngizombuza kokugcina namanje la ukuthi unengane yini ngiyaphambi kokuthi ngikhulume naye kubhuti asithini unayo ingane mina ingane ayikho inkinga mina ngifuna ngicacisele ukuthi uyinhloboni Siswami yaphila. Ngiyaphila njani? Nalo udaba la engithanda ukuthi uphawule kulona. Siswami akukho ngizokupheka kwakushona impela konke lokwakushoyo kuyiqiniso uma wengane wangifica ngihleli naye impela endlini manje inkinga esinayo siswami siyodwa ufuna ukuhlukana nami kodwa ngamchazela ukuthi sengihlukene noma wengane ngenxa yesimo Uqambelana namanga noma wengane wena kimi not awunangane wena ngikubuza after lento ayenzeka lapha endlini not awunangane wena manje usuzovuma la ukuthi unengane indaba yengane siswami into enza ukuthi ngiphike ingane ingoba sathe sikendlini wayengiphakamisela isandla yabo nezwe ufuna ukungishaya ngoba ungidakelwa ngikwazi ukuthi nayo inkinga ngiphakamisela izwe ngangeke ngikwazi ukuthi ngikhuluma iqiniso ngendaba yengane endlini ngoba ngangibalekela yona lento ukuthi uzongala imake uma wengane kwale nini emva kokuthi emva kwale incident ukuthi angifice naye endlini vele ujola naye usisi lo ngithandana naye noma wengane bengithandana naye but ngahlukana noma wengane ngenxa yesimo sokuthi wangifica naye lo endlini wena inhloboni so uma wengane wathi kuzomela ngikhethe phakathi kwakhe naye wakhetha yena wena ngabe sengikhetha yena ke ngashuma wengane ngasacrifice ingane yami ngasacrifice uma wengane yami ngenxa yakhe ngenxa ukuthi ngiyamthanda but yena uzongibonga ngeplate lokuthatha akasangifuni imake wena ke uma somtshelile ke ukuthi ke usukhetha yena uyile wazomtshela ukuthi naku phela dali ngikhetha wena ngikhetha ngizamile ngazo zonke indlela ngazi nga create fake account ka Facebook ngimbhalele ngoba wangiblock ku WhatsApp ka Instagram na TikTok na Facebook ngazi nga create fake account ka Facebook ngimbhalele ngimtshela ukuthi ngiyaxolisa uyena ithemba lami ngimenzela yonke into lo muntu lo uyazi ukuthi yazi nginyanyiswa yenzi sami uphikile kimi ukuthi akanayo ingane wamphika futhi nalo yasisi loya manje usezovuma lento le phambi kwabantu ngenze njani ama message wona watholanga ngizothini mina i-account yami la Facebook akahlahla ngisangeni kuyona angisangeni nje kuyona kusho ama message awabona ngitsalibela ngoba uyasho ukuthi ukutshelile kubalekile futhi ngiyamthanda njengoba ngisho ukuthi ngihlukana noma wengane yami ngadela ingane yami ngadela uma wengane yami ngenxa yakhe ngoba yini ngiyamthanda ngazama yonke imizamo ukuthi ngimkhombise ukuthi ngiyamthanda ngabadeli buyela kubona khathelo wena uzozwa ngami impilo yami nami manje sengithi ngisafuna ukufuna no ingane ngiyilahlile ngisayondla kodwa ngisaxhumana noma wayo ngixhumana nogogo wayo ngenxa ukuthi ngizama ukuthi ngakho ubudlelwane naye ngoba ngibalekela lento ukuthi uzoqhubeka athi akangithembi ngixhumana noma wengane yami usephela ingane kusafanele ukuyisi ikuvakashele yena ke uzofika kanjani kukhona ingane yakho anginayo inkinga nengane yakhe mina inkinga lo unamanga umthetho wakhe unamanga yabona ke yona into esixabanisayo ke le yabona sendlini lento sasingayikhuluma engeke izisuku izozala kuma show lawo into esesingayilungisa lendlini iyonto ayijahile lo ukuthi akhuluma indaba zasendlini ahamba ebantwini bangaphandle azobatshela abadlazela indaba zethu ngento ebesingayilungisa endlini yabo sikephi isidingo saleni ngoba lento sasingayikhuluma ingoba unamanga yabo kuba unamanga abangizange ngisho nokuza la nangu kuseyavuma ukuthi una ingane uyavuma ukuthi una ingane and ingane yakho uzoqhubeka imvakashele uma wengane angasajoli naye njoba ke wena kusombhede zonke uthini mina into engifuna ngicacisele ukuthi uyinhloboni kaPende umfana uyisitabane uyiafternoon uyintoni ngiyakuthanda okubalekile lokuthi uyamthanda okubalekile ukuthi ngiyamthanda futhi ngidela izinto eziningi ngenxa yakhe kade ngihola
kule mpela sonto lesiphuma kuyona ngamsendela imali ngamnika imali ngayidla futhi leyo mali ngayidla kodwa phela ufuna umchazeleke ukuthi ke wena ke uphila impilo uphila lempilo ayiphilayo noma mhlambe ukuthanda kombili kudlalela amathimu amabili iwona kupha okwenzayo sisi wami lokho angeke ngikwazi ukuba nesiqiniseko sawo ngoba nami kwesinye isikhathi Shuthi iphuma kumina yonke engeke ngikwazi Shuthi iphuma kumina yonke engeke ngikwazi mina ngizophuma kwena ngizophuma kwena mina angihlangani nalokho mina mhlambe sila singafanele uzuyibone nawe ukuthi ukudlalela siphike udlalela iphithi ngoba egcineni fanele umuntu aphile impilo ayithanda thina la kwisho yethu umuntu asemgcenge impilo ayiphilayo wonke umuntu kunelungelo lokuphila impilo ayiphilayo ngendlela emjabulisayo yabo mhlambe engifuna ukwazi uzizwa kanjani uma unayo ngijabula kakhulu ungenza ngizizwe into engingakazi ngizwe ngisho nginoma wengane yami sinengane ngifuna ukuzwa ukuthi unoma wengane mhlambe ke yiphi indlela ozizwa ngayo uma uqhathanisa mina nginoma wengane nginaka ukubhoreka ngingayitholi kahle but manje uyisitabane lo yona ke lento uyisitabane wena yabona isitabane inhlamba ke lena yona ke uyisitabane biza ngistabane ehlisa umoya mina ngizizwa kaZulu ehlisa umoya laphansi nguzulu laphansi ehlisa umoya nje okusho ukuthi umuntu ozizwa right munayo uyena okusho ukuthi kahle indlela abeka ngayo ngingamselana na ukuthi angibize ngestabani yena uyangi-understand yena uyangi-understand ukuthi nginhloboni yena indlela ukukhuluma ngithini ngithi gay uzwa kahle nge-English gay yodwa nje le manje ngithini ngoba phela wena uzizwa kahle mama unami phela nami nginjengawe Nkosi yami manje ngoba wena uyangi-understand indaba ungabe ngendlela e-right ukuthi ngiyakuthanda asikho isidingo sokuthi into ke niphosana ngamagama la because uyasho ibhuti uthi ubhalelile okay wena ubhalela thina la kanti ungazi ukuthi usetshelile ukuthi ukhethe wena engiyakuthanda ususona njengoba senifikile la ufuna ukuyazi impilo ayiphilayo ke useyasho nje ukuthi uhambiselana nawe uphila nawe lempilo oyiphilayo kodwa manje futhi usenengane indaba angavumi ukuthi usitabani akavumi ukuthi usitabani yilo gama yana manje ngiyakukhuza futhi kulona angifuna uphinde leli igama lasemhlabeni leli igama lasemhlabeni nje leli mina ke ngiyacela ukuthi ungabusalisho because wena ubhalele mina sikwazi ukuthi manje ngiqophisane nawe le ukuyimi ubhalele mina ufuna usizo lami futhi ngisho lelo gama ukuthi wena ke zama ke ukwazi ukuthi uqoqa amagama amakhulu ungalibizi ke lelo gama okay fine ubhuti uhambiselana nawe manje uthanda wena engikhethe sizami ngiyamthanda ngizimisele ngokuthi ngenza noma yini ngenza noma yabo nje bese ngihlwana noma ungane yami baningi vele abantu abaziyo ukuthi phakathi kwami naye kwenzakalani yabo ukuthi wena unankinga anginankinga nabantu kuphela ile gama leli angibiza ngalo engalo Silima bekuyimina understand ukuthi mina ngiyinhloboni Silima bekuyimina la mina ngijola nawe kanti nawe ujola noma wengane yakho uyazi ukuthi bakhona abantu abayilo abakanjalo yena usemba lakho lamasimba yini useyifunile njengoba kwazi ukushuma wengane ngoba kusho useyazazi ngaphakathi kuyena ukuthi mina ngithandana yini into engifuna ukuyenza kwenzana uzovuka amadimoni la ungavuka amadimoni la avuka amadimoni la biza ngistabane akangihloniphi uyangithuka ngiphamisela izwi ngento kade singayilungisa endlini sidlulile kulelo gama angikubuzanga yini asikwazi usisole sibuyela entweni eyodwa ngoba namanje ngifuna ukuthi menisuka la ningabusabuyela entweni soyikhuluma namhlanje hayi izogcina la iphelele la ungaphinde ikhulume ngoba njengoba ngisho ukuthi into esesiyikhulumile azabusabuyela kuyona sedlulile kuleyo nto ukuthi ubiza kanjalo ngikasaphinda nayo sisi ngiyakuzwa sisona ngiyakusaphinda hayi ngeke ngisaphinda nanokuthi inilo eniphakamiselana imoya and ubhuti uyasho sana amahloni ngawo ngiyamthanda njobe ekhetha wena ukhethe ngiyamthanda sama ke futhi awukwazi ufosa omunye umuntu ukuthi ngoba wena usuyivezi ekusemphakathini uphila impilo awukwazi ukuthi umkhethise noma ufuna ukuthi ahambiselane nawe yena befuna ukuphila impilo ekanjalo ukuthi athande indawo zombili awukwazi ukuthi umkhethise ngalokho wena zibuza ukuthi ngiyafisa yini ukuthi ngiqhubeke na enza leyo nto eqhubeke ejola nabantu abakanjalo noma mina ngiyahlela kodwa ubhuti la ukwenza izinto zalo wayeka uma wengane yakho uthi uqhubeka nawe uthanda wena ayikho into ebisana lapho inkiyami nalo iyodwa mina ngijola naye manje akwazi ukuthi ngijola naye ngeke ngikwazi ukujola nomuntu ongaziwa mina angithi ngiyasho ukuthi mina nginankinga ukuthi ngifeza kanankinga emphakathini ngoba sengize ngahlukana noma wengane yami sengize ngahlukana noma wengane yami ngithi ngiyasho ukuthi anginankinga ukuba ungahlukana noma wengane yakho ubungeke uzungiveshe ukuthi ngizoqhubeka nje indaba vele sikhuluma ngomuntu ongekho lana ngicela bhuti uyibamba ingoba uyena osenziwazi uwenza ukuthi size sifike la uyena owenza ngento ade singayilungisa endlini unamanga inkinga yakho unamanga yabo unamanga lapho yazi ke inkinga ikephi ukuthi into ayifuna ukudlula kuyona bengiyanyisa lo inkinga iyakho ileyo uzofuna
udlula kwinto kuyona ngiyasho manje ukuthi wehlisa umoya into awufuna ukudlula kasi ikhulumile lonto yamangane sedlule ngawangane uma wengane akasekho esithombeni senu noba uthu ngobani uyasho umuntu ususebekile sengifocuse kuyena sisi wami and bengalula engihlanganisa noma wengane ayisekho bengalula ukusazatshela ngoba uyibonile sejola noma wengane mhlawumbe uyibone sekukhona kushingana ukuthi vele lempilo abeyiphila noma wengane akuyona impilo nakwe sethola wena sakuthi cha nayi impilo yakho asike sithosombulise lapho ngiyakuzwa lapho warifu unamanga ke ngenze njani ke kanjani ebiza abantu bamakhamera la kuzobona umhlaba wonke ukuthi wena ngizombiza abantu bamakhamera asimnikeni useyavuma ukuthi akanandaba uyisholo yena namanje phambi kwakho ukuthi akanandaba yena labantu ukuthi bazothini into engiyicelayo mina uzwaqamba kanjani nami into engizoyicela kwena iyeka amanga unamanga wena unamanga yabo lo unamanga umthetho wakhe unamanga nje unamanga amaningi okay into engicelayo yodwa ithuba lokugcina nokuthi wakho ubudlelwane nengane yami anginankinga nengane yakho igazi lami ngeke ngikwazi ubuyiphikelani kwasekuqaleni angithi ngiyasho ukuthi bengisaba ukuthi ngizolahlekelwa uwena ungilahlela ngihlangana nengane yakho mina angihlangana nengane yakho enaniyenza noba uthu mina angihlangana nengane yakho mina umuntu phela oyengamfuni umuntu onengane manje ngifanisa nabanye abantu njengoba ngisanda kuzithola ke nami ukuthi inhloboni le empilo engiyiphilayo bengeke ngize ngazi ukuthi kuzokwenzakalani mangabe ukuthi uyathola ngeqiniso ukuthi benginoma wengane nengane waphikelani ngibuza ngiyakuthanda yonke ebalekile le waphikelani ngibuza uvuma phambi kwabantu kodwa manje ngikubuza uwedwa awuvumi ngithatha ukubheka la umuntu onenkinga kahle uwena ngala because ubhuti uyavuma uyawehlisa umoya wena inkinga yakho vele mina nginenkinga unenkinga futhi vele mina nginenkinga inkulu futhi inkinga yakho yazini ukuthi awulaleli okokuqala ufuna ikushuthi wena kule relationship wena wedwa ofanele uvo lakhe because manje ngiyazama ukuthi ukhulume nani awufuni lokubuyela entweni eyodwa awudlulisi ilento eyenziwa abantu ukuthi umuntu athi ephuma ebudlelwaneni obunye abuya azongena ebudlelwaneni obusha nenkinga zasebudlelwaneni obudala Manje siyakhuluma ukhulumisa noma kanjani naye ngiyasho ukuthi zamani indlela yokuthi ukwazi nobambeli nikhulume ngenhlonipho ukuze izinto zenu zizokwazi ukulunga anifuni ukwehlisa umoya awufuni uloko uvusa izinto engithe azidlule kuzona kushuthi kuyimanje menisuka la kumina njengamanje menifika futhi la enihlangana khona nizophila futhi nivuselana kushuthi lonto yena ayilungi kushuthi ayisoze yalunga yabo umutshela ekamanga kuyithemba wena kwakuyithemba wena kushuthi uyithemba yabo mina naye sibanga amanga kuphela asiyeke indaba yamanga because wena uyithemba ngibona nokwena ukuthi usukene ebudlwaneni obudala uzongena nezinkinga zakho lepela ngoba kusho umuntu obujolana ungamthembi wazi ukuthi uqamba manje sekhuluma iqiniso mina ngayeka umuntu ade ngithandana naye mina ngenxa yakho ngoba ngikuthanda usipalelile la wena ubhuti akakuluyisela ukuthi umbizela amakhamera nokuthi uyamveza emphakathini ukuthi ujolana uyasho ukuthi anginandaba nokuthi abantu bazothini kodwa still uzothi uzoqamba manga uyayibona inkinga lapho yakho ukuthi uba unenkinga kahle la kumina uzothi uqaba manga shothi wena awuthembi mina ngithi zama ke angisho angikuforce lokho ngikushoyo zama ukuthi uyeke ukuthi ungene nenkinga zabudlelwane nebudala kwi-relationship entsha hayi ngiyakuzwa lokho awukwazi ukuthi ungafanisa yena umfanise nomunye umuntu owakwakugila before ngoba wazi ukuthi abantu besilisa kuthiwa abanama kuzoyitshela ukuthi bonke abantu besilisa abanamanga ekubeni bazi kahle ukuthi noma ingane yami kwaba yiphutha watshela ba yabo uthi ngiqamela amanga manje yambo angithi angithi manje ile nto ngingafuni ukuthi siyiphindele kuyona emuva ilento uqhubeka namanga ngikubeka nawe angithi ngiyakutshela ukuthi ngiyakuthanda ikuphi sekumele ngikwenze manje ubuza mina ngiphamiselizwe ubuza mina ngiphamiselizwe ngiyakubuza ukuthi ubuza mina yini ngibuza wena ngibuzelani mina ngithandana nosisi noma ngithandana nawe angihlangani nalokho mina wena uzazi ukuthi uthandana noba yabona into engikhuluma ngayo siyazama la ukwakha uyafisa kona ke mina ngibona ngathi kwayinto oyibhalela uyazi kahle uyafisa kona ukuthi usizakala ngiyafisa awukhombisi yabo manje kwenza ngathi ubhuti obesibhalele befuna usizo because wena manje siswami ngento ade singayilungisa endlini nalomuntu lo ngento ade singayilungisa endlini kwayisedlini ngeke ilunge ngoba kuyimanje akafuni mizohlula la akafuni uphakamisa umoya inkinga ikephi unamanga ake silento engitshela wena yabo manje ngikutshelile ukuthi inkinga iyo manje naleyo ukuthi azongitshela leyo kasinto ikhulunywa manje ngithi ingabusayi uyayikhuluma okusho ukuthi ngizolungisela ingane manje wena uzophinda futhi ufike ngelinye ilanga menixabana futhi uvuselele nini ngoba kusho uzofuna ukudlula entweni angitshele yini ezolunga lapho uzokwazi kodwa wehlisa umoya ukuthi into uyitshele nje ukuthi into masedlule kuyangisa asisayikhuluma asisayivusa uzokwazi ukwenza lokho uzokwazi ngoba phela egcineni ifanele la nihambe lentweni isilungile into obusibhalele yona angiyasima ukuthi ke ufuna kwenza ngendlela yakho ukuthi ngusibizela amahala ngiyamthanda ngizimisele ngaye ngenze noma yini
into engicelayo nje kuyena ithuba lokugcina because nginabo bonke ubufakazi bokuthi uma wengane ngisathandana naye uyamupha ubhuti ithuba iyodwa into engicelayo ithuba lokugcina even uma wengane ngisahlangana naye ingane mangabe ngiyidinga ngixhumana nogogwayo ngoba yini ngibalekele lesasicefe salomo wengane nokuthi ngizama ukwakha ubumbano lapha phakathi kwethu nokuthi ungithembe ayisekho into engihlanganisa noma yabo ngoba nginika leli thuba leli ayinako nuthi futhi ngoba ngikunqengilezwe ungamniki ngoba umcuphile hayi angimcuphile Ugcineni lo muntu ngenzela ifavor shoot angikucuphile Ngenzela ifavor, angikwenzela ifavor futhi yabo ngoba ngizokunika leli thuba leli elokugcina ngci yabo angazi mina ngithini ngawe mina Vele kuzobe lokugcina ngoba ubhuti uyashutha ngelisaphinde ngiphutha la seqaleni akuyobe kunjalo ngendlela yokukhuluma kufanele ukwazi indlela yokukhuluma naye nobabili abo yena uyakhuluma naye uyakhombisa nje ukuthi uyakuhlonipha uyakuthanda wena kodwa manje uphamisa umoya kuloko angisakufuni ukuthi ungiphendule kona izinto engifuna uyizilungise nawe ukuze sizokusiza ngelinye ilanga ngisasiza ukuthi ujola naye uzokusiza noma usuthandana nomunye umuntu usukwazi indlela yokukhuluma nomuntu ojola naye uyeke ungena kwi-relationship entsha ney'nkinga zakwendala ngoba zofeza kubangela inkinga usuba nama trust issues manje ngenxa yephutha elenziwe omunye umuntu uzothwalisa manje yena manje ukuthi wena waba nenkinga before kodwa siswami noma ngimncengile bekumele nje unginike ithuba elilodwa ngimhlabe noma ingempama Masimba lawo Masimba lawo washo shaba kufana nokuthi Shaba. bekusenzosuka la ndlu yomshaya manje ngenze njani ke mina shothi ngineke angisho ukuthi siyeke siswami ngoba ekugcineni kosuku ngiyamthanda futhi ngiyafisa ukuthi ubudlelwane bami naye bube ne-direction manje benisuka la izinto zena ethi ngizolungisa kube right into ekhulunywe la kulele kuyena iphelele mengaba nendlela yokukhuluma kulele kuyena into ekhulunywe mina angisafebi angisenzi lutho ayisekho into ezongihlanganisa nomuntu esifazane nangumuntu wami uyavuma ke into enikhulumela ngeke isa hayi ngeke Luyisile ngale nje kokumusha isikhathi ke ubukele ekhaya ke bese subscribe like ucomment ushare igama ukugumisele kaMthobeli Danko